Yona, ufike nini la? Mfethu sicupha uqambela amanga mfethu uthe nje uyofonela uma wakho nje. Mfethu awusho kubani ofuna ukugudlizela yena. Hey hey hey, awulayela. Uney'ndaba zakho mkhulu yazi. So manje awuphume ey'ndabeni zami. Melo, wena uzodlala right wing. Me wena uzodlala left wing. Wena uzodlala ngakuphi? Mina ngizosala e-defending. Okay madoda niyazazi ukuthi nidlala phi ayikhale madoda akukho ukubheka emuva. Ayisho sho siyakuzwa. Awu grand. Hey bafethu, bengisakwazi ukudlala ibhola ngivele ngashaywa ikhanda. Sini ma mfethu ikhanda likuqaleni ma Mfethu mfethu. ngathi sanda ngiqala. Abuka mfethu manje sodlala kanjani singaphelele. Ncothu mfethu ucacise eli mfethu. Sheshe sithole omunye mfethu ongakwazi ukusenzela lento mfethu. Ngoba wena ngiyakubona ngathi mfethu unenkinga yokuyenza. Ey mfethu umasipala mfethu kuzomela usithengele amasethi mfethu. Hey hey hey. Ya mfethu uqinisile. Yani nami khona ngifuna ukumnduka nje mfethu. Ah ngempela hayi khona lo silima esesivele sibaleke vese singene ebumnyameni hey loya. Amathusha ayafunakala ke nawo. Hey hey leya nto. Uma sithole la amakhulu namabhedi. Awena sicupha mfethu ngizwile izwi ukuthi uthini. Khona umuntu ofuna umgodlo. Mangathiwa khona umuntu ofile ngizokublema wena. Ngempela fana yabona loya uyabaleka yabo nje mengimthola nje loya ngifuna umbamba nje ngebhluku kabi kabi uyajwayela loya. Vele bajwayela kuswayini. Lala mkhulu. Izolo ngithe nake indaba zakho. Namanje wafuna ukunaka indaba zakho uhlukane nami mfethu uye kubele ungifundekela ngendaba zayizolo. Asanani bangani bami. Yahlelo. Awuhlele bengithi awuzi nje. Phela ekhaya babuya bangivumela ukuthi ngize phela la nami. Hayi mfethu sadliwa kungaphandle mfethu. Ya uqinisile Ntando mfethu. Nami ibingekho into engizoyenza. Mekuthiwa bengikhona besizona. Ah. Ayibo mfethu nangu umuntu ezenza. Ayibo dlala ngathi wazenza isitawa wena yini manje? Ayibo itshela ukuthi phela usemuhle. Bangani bami ngiyazi ukuthi njengoba sila siyagodola kodwa kunento ekumele ngitshene yona la. Kunezinto esizenzayo thina singabantu abamnyama engingamele ngabe siyazenza. Formal yini eyenziwa abantu engamele ngabayenza. Yazini ile yokuthi nichitha ikeki yonke into oflawo impuphu izulu yonke lento leyikudla ngasendlini yami ngaphandle kokuhlela. Ngaphandle kokuhlela asigweme ukukhuluma izinto zethu esifisayo kwabantu ngoba umuntu awumazi ukuthi leyo nto ifika kanjani enhliziyweni yakhe. Yo mfethu nazi intombi. Hayi mina bafethu angifune nto. Kanjani Amy ngoba phela wena uthandana nohlelo. Omali, asiyilutho ngaphandle kwakho. Ngempela mfethu, solokhu sihamba nawe usitshela izinto ey'right mfethu. Eh eh. Cha ngiyeke kanjani ngoba phela sengifikile khona la. Ayi wena ave udlala ngami. Uyohamba kusinda lo. Madoda singasiza ngani? Ngicela silindele omunye ozoqhamuka bese sikhuluma kahle sisisonke. Awu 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 bobhuti bobhuti bethu. Ey singanisiza ngani vele madoda?